Siphinde sikubingelele mbukeli wenseso ye-TV1 nawo umlandeli wohlelo esiyathokoza emakhosini. Siyinseso ye-TV1 siphumile sisendaweni engingasho ukuthi ke umfula kahlahle owona ke ongathi umkhulu la endaweni yaseThekwini. Lo mfula ke unemgilingwane yawo, unezinto zakhona eziyinqwaba oyithola khona la zobumnyama zokuphila nezinto ezilethwa ngodokotela abazoyibeka ukuthi zithola amandla noma zikhule. Kakhulukazi into oyithola la mbukeli wenseso ye-TV1 izinto ezilahliwe ekuyilwane futhi kuyizinto futhi zokuphila njengeyigubu nezinye izinto nje ezahlukahlukene ziyabekwa ke kule ndawo. Ziningi indawo futhi zokukhombisa okunye kwahlukahlukene khona la esitholayo. Uzosixolisela ngomoya iphansi kwendawo futhi nomfula omkhulu ngemva kwethu. Le ndawo le ngime kuyo njengamanje iyakwazi ukuthi imboze umfula kuze kuyophuma lapha phezulu. Lapha ya mawubheka lapha kunempophoma elapha yana edilika phansi lapha kunempophoma lapha etholakalayo lapha kuyagezwa lapha kwenziwa zonke imangaliso ongayifica moya lapha. Ukuthi ke siyinseso ye-TV1 namhlanje sila ngaphansi kwe-bridge asile phezulu lapha la kwenziwa khona insebenzo ethize noma ke abantu abajole ukwenza khona izinsebenzo ezithe ukujula kunalezi zenzi. Namhlanje sizemfuleni endaweni namanzi ehambayo nomunye futhi odokotela ovela la kwenseso ye-TV1 kodwa ngizokukhombisa makukhona isihlangana nakho ukuthi la into ezitholakala la kulo mfula lo kahle kahle akudlalwa la. Iningi into oyithola la ekuyizinto ezilahlwayo, kuyizinto okuyizona futhi ke ezibopha abantu. Uboshwe ekhaya noma uboshwe umuntu mase zokulahla la kulamanzi ahambayo noma ezokubeka nje la emngeni, wena uzoba nenkinga into ongakazi uyibone. Kuningi kakhulu into ezenzeka la kodwa namhlanje angizele khona ngizokuvezela ngoba siyahlangana nakho kodwa into esizele ukuzosebenza noma kuzokwenza insebenzo kadokotela othize ozokhuluma futhi nawo ozovela before le video siyivale. Bukela inseso ye-TV1 sitala nje lokhu silandela soloko sikukhombisa lapha nalapha makhona sikubonayo kodokotela uzovela futhi naye okuyena ngempela ozokwenza insebenzo. Asitshele ukuthi kahle kahle uzokwenzani la kulamanzi amakhulu kangaka, uzoshiyani noma uzokwakhani yini le emletha la namhlanje. Asitholakala esigodlweni singaphandle yini engaka ayizele la esigodlweni noma la emfuleni la sizosebenzela khona namhlanje. Bukela inseso ye-TV1 hlala nje kanjalo sokuvezela amastories. Bukeli wenseso ye-TV1 siyakubingelela siphinde sikwamukele ohlelweni siyathokoza emakhosini. Namhlanje sisendaweni emfuleni omkhulu wala eThekwini. Angazi ke noma ngudalo noma nguyeka kodwa ke awaziyo uzowubona ngaphela sibuye siuveze khona la kwivideo. Ngenhloso ukuthi la into esizoyenza umkhulu kunensebenzo ethize azoyenza la angafisi futhi ukuthi kube indawo ethandwa abantu kakhulu ukuze into zakhe azozenza la zihlonipheke futhi ke kube uyena oyisebenzisayo. So umfula ngeke udalule kodwa ke mkhulu ngizokunika nje ithuba ukuthi ubingelele ababukeli benseso ye-TV1. Sanibona ababukeli. Ngavela video yokuqala abantu bathi haya sikubonanga kahle lana nje khona abanye abantu vele basithathela umsebenzi ngemali singabathembe laba abantu qale ubonakale kwanamhlanje ivideo. Ngifuna ungibone ngempela ukuthi mina lo ngaba ngikhuluma ivideo leyo ukuthi udokotela Nyasa umkhulu uNyasa mkhulu. Ngiyazi ukuthi ngevideo yokuqala awuvelanga kahle nomsebenzi wakho futhi abantu bathi bawuzwa but kwaze kwaba khona ekutheni ke uphambaniseka nabanye odokotela abathize esingeke sibadalule ngegama ngesimo sokuhlonipha phela umsebenzi. Mkhulu mengakhuluma ke manje sithi ke umkhulu Nyasa kahle kahle ungubani, uvelaphi, ngokuhlala futhi ke uhlalaphi? Hayi ngasho vele ukuthi mina kahle kahle kwamanje sengilana nje indawo ya Thekwini. Yebo. Tholakala khona eThekwini kodwa ukuhlala kwami before ngathi ngihlala mhlaba yalingana so ngabona zonke hayi kukuthenya nabantu abantu kufanele ngisendele ngapha. So ngayizwa ngikhuluma abantu bangifonela bangisesha ukubani wena manje mina kuyona lo mhlobo lo lapha sengifikile kwalana mfuleni mkhulu. Angiyazi lo mfuleni kodwa nami ngisocela kwabantu ukuthi bazofika kumina yonke into ibahambele kahle athole ukusizakala kodwa kahle kahle futhi umsebenzi wami angizami imali ukuthi ahlambe nginayo into ithize imali yoshesha lokho ngeke ngifike. Mina nginayo into engisebenzisa ngayo abantu bathatha imali le mali ngisebenzisa ukuthi abantu bayibuyise imali. Ngiyachupha futhi umuzi womuntu futhi ukuchupha inkomo ukuthi sizale amawele mkhulu abantu ukuthi ahlambe bawenzeka ingozi zayimoto imali ayiphume. Yahlala isikhathi siside mhlawumbe 4 5 years isheshe kuphuma nale mali lezo
Okunye kuningi ngikwenza ngakho ukuthi vele ngeke ngikwazi ukukhuluma yonke ndawo umuntu ozoyifonelela ambuze ukuthi ngifuna into ethize ngoba lana like ifabric khona kunye kumfisho uzongifonela umuntu ngiyafuna into ethize. So mkhulu ngizaxoxa ukungena emlomeni mkhulu. Sifuna ukucacisa le ndawo. Mkhulu uthi imali esheshayo awuyenzi. Hayi angiyenze le mali. Awunayo into ekuthiwa yenza imali esheshayo. Hayi lutho cha. Kodwa into eyilwane unayo. Ilwane zikhona kodwa ke lo izilwane lezo vele ofuneka umuntu angifonele sibonisane. Ngiyaboniswana. Mkhulu uthi umsebenzi wakho uyacupha ekhaya. Ngicupha ekhaya? Yebo. Ya bamsebenzi ahlamba uhambe kahle. Ya ingane ezincane mhlambe iphethe silumo. Yebo. Asthma. Bafana vele abavukelwe kahle. Hayi kuningi vele ngikwenza kodwa ngale kwa imali yosheshayo lokho hayi lokho ngeke ngikwazi. Awukwenza. Hayi ngikwenza ngempela. Yafuneka futhi lapho ngibhengelela ababukeli angifune ukungifonela umuntu bangabe inkinga ziningi angifonela angiseshe hayi vele mina ngiyabonakala lapho kodwa hayi ashamba uyena wathathela imali hayi akona mina. Kufuneka ngibone kahle abantu bangifonele bani inkinga vele isila mhlawumbe basejele. Yes. Khipha bona. Ya. So mkhulu engizokubuza manje ukuthi ngibona phambi kwakho kukhona obukusebenzisa lapha emanzini ngingazi ukuthi ubuwenzani. Ngicela ungikhombise ukuthi yini le phambi kwakho njengamanje oyiphethe noma lesi sigubhu osiphethe siyini senzani sisebenza kanjani. Mkhulu lesigubhu lezo sikhona into iningi ngisebenzisa ngazo. Le manzini ngafika ukuthi uzocela lapha nje ukuthi ngoba kuna izinto zihlukene khona la. Yebo. So ngafika ukuthi kuzocela ukuthi yonke izinto zizoyenza nabantu bazofika kumina ukuthi yonke into ihambe kahle namanzi ukuthi athole umoya right. Yes. So lesi sigubhu esenhlanhla noma esokudonsa yesani mkhulu. Lesigubhu hayi ngingasho ukuthi ikhona vele into iningi khona ukudonsa. Kukhona vele mezosifakela okukhona ukuvula ibhizinisi nakho abantu bayafika imali uyadayisa kodwa imali awuyibona. Yonke lento leyo kwenzeka ukuthi imali uyibona. So sisebenza imisebenzi ke cishe naleyo. Isebenzi usebenza ufana naleyo mhlambe kunye yazihambe akuhambe kahle nje ziningi isebenza vele zesigubhu lezo ngale ukuthi imali yosheshayo lokho ngeke ufike lapho. So njoba sila emfulweni isho ukuthi ubuzocela sona umbuzo oqinisa sona kahle. Ngizoqinisa zona ngizocela futhi imehlukene ninyoka sikhona lana sihlukene la ngizocela kwaloko ukuthi yonke into ihambe kahle nabantu bazongifonela bona ukuthi yonke into ihambe kahle. Mkhulu ngesimo sokuthi sinesikhathi sifikile la angifuni sinabe kakhulu emsebenzini wakho bengifuna nje ukungena lapha nalapha sicacise ukuthi ubani uhlala phi into ecishepana lezo mase sokwenzani la. La mkhulu engizokubuza okugcina before sivale ivideos vele bingeke ibe yinto ba ade siqale ukusebenza. Umuntu mayekufuna noma efuna ukubuza ukuthi ikhonto okwazi ukuyenza ethize ukuthola kiphi inombolo noma sizoyishiya la escreenini senjani ba. Ya inombolo engitholakala ngayo it is 07 Yep 521 yes 86 yes 21 ethu egcinene. Cela ungiphindela mkhulu. 07 yeah 5 yes 21 86 yebo ba 21 yeah 2 egcinene. 2 egcinene. Mkhulu unyasa osuka ke endaweni yakwaMhlabi yalingane. Kwamanguzo mkhulu noma Mhlabi ngengqo ngoba uyadlula kancane. Ngiyadlula lapha nje komanguzo kahle lapha. Umkhulu ke usiyatholakala eThekwini uma umfuna inombolo yakhe ibhaliwe escreenini uyaphakamisa uyaqinisa wenza nje zonke izinto lezi ezenziwa umuthi nezinye futhi ezinye izahlukahlukene njengezilwane nani kodwa ke uyilana sithe umkhulu uyaxoxisana niyabonisana kodwa imali esheshayo akayenzi. So umuntu angamfonela ubaba ecele ke imali esheshayo ngoba into angayenzi ungacela nje into yokuphila ezokuphakamisa ikwenzela ibhizinisi lakho ozokwazi wena ukwakha imali uwondle ngawo umndeni. Mkhulu amagama okugcina ongaba nawo before siyivala ivideo ungathini ma? Hayi mina labo singiqede ngasho ukuthi abantu bazongifonela angifonele futhi angabe futhi ngikusaba kodwa awusibani bani mhlambe ikhona into wakwenzeka ukuthi ngiyavelwa namhlanje bayangibona abantu. Yebo. Ngifuna ngibonakale ngoba ngashile before ngawenza ivideo abantu vele baba bafuna kumina kodwa baba bafuna kungisesha kodwa usibana akuyona lo wasithathela imali. Okay. Abantu bafuna kumina bafone iqiniso ukuthi khona into bayifunayo i right. Mkhulu. Ngiyabonga kakhulu
uNkulunkulu akubusisele amagama ayesu Kristu kwamoya ongcwele. Haleluya. Amen.